Siphinde sinibingelele futhi babukeli, singakhohlwa ukubonga indlela esiphathane ngayo ngonyaka ofile ka-2023. Siphathane kahle futhi ne-channel ikhulile kakhulu ngenxa yenu babukeli. Ningakhohlwa-ke ukuthi nisubscribe ukuze silethe more than what you think. Enye yama-benefit la kubantu abathanda ukuhamba iy'nyanga, i-benefit kule channel ukuthi uma uke wabuka amavidiyo ale channel ungomunye wangeke besaqolwa amaqola ayibiza ngey'nyanga ngoba ebalekela isikole nje. Nawo la angasibalekelanga isikole maye amaqola amaqola nje. Enye into engifisa ukuyisho before siqhubeke, nani nivumelekile ukuthi kuma-comment section nibeke umbono wenu futhi ninelungelo ngokwe-description ye-channel yethu. Asikho focus in one thing. Uma ngabe uya kuye uyi-viewer laphana uzoyibona i-description ukuthi ayisiphoqi ukuthi sikhulume ngento eyodwa. Nani nivumelekile ukuthi nisho ukuthi besifisa ukuthi ngelanga elithi kukhulunywe nge-topic ethize. Kuyilungelo lakho, kanti ubani obuka i-channel ngoba uwena ngeze sikuphikise. Ngaphandle singaphikisa uma ngabe kuwukuthi yinto-ke esizoba nenhlamba phakathi. Kodwa nje nivumelekile babukeli ukuthi nisibhalele ukuthi nifisa sixoxe ngani, kodwa izinto ey'phathelene nempilo. Enye into engifuna abantu beyi-understand-e ukuthi before siphoste ividiyo, ziningi izinto esizenzayo ney'ngqinamba edlula kuzo. Asivele sivuke ekuseni nje mase sishutha ividiyo. Ziningi izinto ezenziwayo noma ngeke ngiyichaze nga-one by one, nabantu futhi esisebenza nabo ngeke ngikwazi ukubachaza nga-one by one ngoba sisuke senzelani, senzela ukuthi mbukeli uthole into eyikhwalithi, ungathi uma ubuka ekugcineni musuthi poor quality video. Angithi uyayibona leyo nto ngoba phela nakhona lapho esishuthela khona kuba nendlela okuxhunywana ngayo, akuvele kuvuke kungenwe kushuthwe nje. Namuhla ngithe angizokhuluma ngale nto, ngike ngibona abantu beyikhuluma nje beyikhulunyisa ukungazi noma bekopela noma bezama ukukhanda i-content. Ngifuna ukuzokhuluma lento yokuchazwa kwamaphupho, kuyiqhathanisa nokuhlola. Abanye abantu uma ungazi ngo-spiritual ingakudida leya nto. Akukho lapho ozothola umuntu esenento ukuthi wena uma uthi uphuphe ukuthi masethi chaza ukuthi amanga alihlaza lawo. Kodwa kufuneke ethi ngike ngizwe kuthiwa kuchaza ukuthi, ngoba phela nakho ukuchaza amaphupho kuyisiphiwo njengakho ukuphiwa isiphiwo sokuhlola lesi nosokwelapha. Kodwa abantu ngike ngibone nje sebekuchaza ngoba ukuthi wena uphuphe undiza ungwakamkhize, mina ngaphupha ngidiza ngingwakazondi, waphuphe endiza owakandlovu, akusho ukuthi leyo nto kusho into eyodwa. Shuthi mina ngoba ngezwa kuthiwa umuntu uma ephupha endiza kusuke kuwukuthi sekufuneke bonke laba bantu. No. Umuntu onesiphiwo sokuchaza amaphupho kathi umchazela iphupho ku-connect-a lapho i-decision mase ifika emqondweni wakho, ngoba awukwazi ukuthi shuthi phela sengizohambe ngenza ama-research ukuthi umuntu uma ephupha ukuthi kuba ukuthi uma ephupha ekugcineni ngizobe sengikhipha incwadi ekhuluma ngamaphupho. Ayikho leyo nto leyo. Umuntu kathi umchazela iphupho ngoba unaleso siphiwo sokuchaza amaphupho, kuya-connect, kuya-interact nawe noma ku-connect nawe. The more connect, the more spirit siqhamuka ne-explanation. Ngoba-ke sekube nama-explanation amaningi-ke, abantu-ke khona abakwaziyo abane-listening skill esebegcina bethi nabo bakwazi ukuchaza amaphupho ngoba sebezwe kaningi noma babona iy'ncwadi ey'bhaliwe ukuthi uma uphupha ukuthi kusuke kuwukuthi uma uphupha ukuthi cha, akukanjalo. The more uxoxa nawo umuntu, the more connect. Yikho nje ngelinye ilanga sizophupha into efanayo kodwa masiya kulo muntu onesiphiwo sokuchaza amaphupho efike ethi kimi cha lokhu kusho ukuthi, komunye ethi kusho ukuthi, ngoba nayo i-answer khona lapha ayithola khona kusuke kungasuki kuyena. Masikhuluma ngento yaka-spiritual, ngelinye ilanga uyothola umuntu esezokhala ukuthi hawu mina kanje ngaya kuye wathi ena kuwukuthi wangasho lokhu akusho. Cha, phela i-answer akusikho ukuthi uhlezi ekulindile ngayo. Lento yini ngithi versus ukuhlola. Nomuntu ohlolayo akusho ukuthi
mangabe siphethwe yikhanda uzosinika umuthi owodwa wekhanda ngoba yena ukwazi uku-inspector ukuthi leli khanda libangwa yini. So-ke amakhanda-ke awabangwa izinto ey'fanayo ngoba nje ngokwasentshonalanga kuyenzeka ikhanda libangwa ukuthi kushoda amanzi emzimbeni wakho, yikho nje kuhlale kuthiwa phuza amanzi, phuza amanzi. Kodwa when we go deeper according to spiritual and spiritualism, akuhambi kanjalo. Ngeke ukuthi ngoba nakhu wena uphethwe yikhanda usuzofika kuthiwe nayi inyamazane yekhanda yokushunqa. Akusiwo amaphilisi phela la, nawo amaphilisi awafani, awafani. Cela ungawasho ngamagama kodwa amaphilisi ekhanda awafani. Yingani? Ngoba udokotela uyakwazi ukuku-check-a ebone ukuthi wena funa usebenzise maphi. Manje-ke nakhona laphana ekuhloleni ngeke sithi sizibongo ezahlukene siphethwe isifo esifanayo okusho ukuthi sesizolashwa ngokufana. Akusebenzi ubugebengu lobo, ubuqola lobo. Kufuneke mina nkathi ekhuluma nami engihlola ethola ukuthi yini inkinga sezoqhamuka ukuthi ena kufuneke isolve kanjani. Kufika omunye nayo unesifo esifanayo kodwa akufani ngoba phela asinawo amadlozi afanayo futhi asinayo imimoya efanayo. Bengifuna-ke nje ukucacisa leya ndaba yamaphupho ukuthi amaphupho ngeke nje uvele uyihlanganele nomuntu uma usuthi uphupheni. Kodwa umuntu engasho ukuthi ngiye ngizwe kuthiwa kusuke kuqonde ukuthi leya nto iyisiphiwo ukuchaza amaphupho. Umuntu sengasho-ke angilwi namuntu kodwa nje bengenzela ukuthi abantu ngibabeke nje esithombeni. Siyabonga-ke ukubukela kwakho mbukeli, nolalele futhi naye siyabonga. Ningakhohlwa uku-subscribe ukuze i-channel iqhubeke. Wena uxhaso lakho ukuthi usibuke, usubscribe, ngalokho uphose isandla. Saye ngasho-ke okunye mhlambe sikudingayo kuwena kodwa okwamanje bekuseyilokho kuphela. Siyabonga.